Hayi wayisho indaba ukuthi uSanele wavesana wakuthi nje ngenkunzi engaka yevawusha yesespa kungonakele lutho. Lokhu uyaphi nje? Umcimbi oyaphi ke loyo? Phela ma uSanele ave yazi kahle kamhlophe indaba ukuthi umcimbi emina. Yabo nje makhona uMrs Phathi emhlabeni. Uyazi uSanele usumtholaphi mina. Hayi kusasa. Avubusisekile ntombi yami. NoSanele nje indoda eqotho. Hayi akave eqotho ngempela yazi uyindoda eqotho ngempela. Kona yazi lesipha ngiphe sona. Awusisho likhulu mina sengithinte nje enhlizweni. Akuve enenhliziyo enhle uSanele. Hayi shamkosami vele wabona ukuthi intombi yami isikhumbula impilo yakudala. Wathi nje ake ngenze konke lokho. Into nje futhi engijabulelayo mntana ukuthi wena uSanele niyafana vesane wathola umuntu ofana nawe. Phela ikho indoda engenza kanjalo. Hayi ngeke phela. Hayi uqinisile ma. Yabo nje amadoda njengoSanele ayengivela kancane emhlabeni. Awatholi nje noma ilaphi. Hayi Nkosi yami. Nise lapho ke la liya khona ekungcebelekeni kwenu. Ngicela ukuthi usanda usukhetha usuku lomshado. Hayi ngikhathele mina. Ngifuna ukubona nje abazukulu begcwele la ekhaya ngiyabafuna mina. Akukhuleka yabo abazukulu. Zokunyanga 10 wena ma. Zokunyanga ngithi nje 10 boys 10 girls ngani. Azikhaleke ntombi yami. Bese nje bagcwale nje basabuka o Magwaza Junior.